Nina bakambombo usho mnyamanazi indaba ze1KZNTV nifundela uphilano kaCebekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka sanibona. Nazi indaba kwizona ehamba phambili namuhla. Imbizo yokulwa nobugebengu Embazwana banyelwe inyoni esandleni abalimi kanti iDA neIFP bathi bavule izandla. Siyanemukela kwendaba zethu ze1KZNTV. Ubuholo bamaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal ubuholwa yisekela likakhomishana amaphoyisa kusona lesifundazwe uJenene uphumelele Makhoba busingathi Imbizo Embazwana uzoqhamuka neindlela zokulisana nobugebengu kulesi sifunda. Kuzokhumbule ukuthi isifunda umkhanya ukuthi esibhekene nenkinga yobugebengu bokwebiwa kweimoto ziweliswe umngcele waseMozambique. Umphakathi wakhela isifunda umkhanya kude enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uthole ithuba lokuveza izinkingo ozihaqile ezithinta ubugebengu kule ndawo. Lokhu kuzemva kokuba umbutho wamaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal ubusingethe Imbizo endaweni yaseMbazwana. Kulesigaba enkhuluma ngaso sobugebengu siningi kakhulu ngoba ufindi la kufa amakhosi amafolo amakhoba ababambeki labo bantu abasibulala. Lo isekela kakhomishana wamaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal uJenene uphumelele Makhoba uveze ukuthi kusukela bengenelele emkhanya kude ziyehla izibalo zokwabiwa kwezimoto ziweliswe umngcele waseMozambique. Sizomobilize umphakathi ukuthi usebenzisane namaphoyisa ukulwa nobugebengu. Sizokhumbula ukuthi imandate yamaphoyisa ngokwe-constitution yase-South Africa ukuthi okunye kwakulwa nobugebengu, ukuvikela, ukuphenya kanjalo nokugwema nje. Asikwazi ukuthi njengamaphoyisa sikwazi ukuthi sikwenze sisodwa lokho. Sidinga ukuthi umphakathi usebenzisane nathi ngazo zonke indlela. Kanjalo nemeya uMasipala umkhanya kude uSiphile Mdaka uthi ukulwisana nobugebengu bokwebiwa kwezimoto nokubulawa kwabantu konke kulele emphakathini ngoba abantu basuka emphakathini benze ubugebengu. La emkhanya kude ubugebengu bokuthinta indaba othinta umngcele border crime ikakhulukazi abantu bokuthathwa kwemoto. Sibongile-ke i-intervention eyenziwe umphathiswa uNdosi naso sonke iphuzu zamaphoyisa ukufaka ithimba elizolawula behlile kakhulu ubugebengu. Kodwa ukwehla kobugebengu kuhambisana nokuthi umphakathi usukuma kangakanani kuba ingxenye yokulwisana nobugebengu ngoba uMajor General uMakhoba echaza ukuthi abantu abadala ubugebengu abashana omalume omzala njalo njalo abantu esihleli nabo emphakathini. Izinhlaka zokuphepha zomphakathi zithi ukuba khona kwembizo kuzosiza kakhulu ekulwisaneni nobugebengu. Lezi ikhadi lapho kungamaholidi khona kubuya abafethu abaningi abanye abaqhamuke eGoli abaqhamuke eThekwini abaqhamuke endaweni eziningi ngokwamadofa. Uma ngabe sefikile abanye balabo bantu abasuke buya bezemakhaya bafika nezidakamizwa bafike nezikhali bafike nezinto eziningi okuzothi mangabe sebekhona lapho bese kuyaqala ubugebengu buyanyuka ukuthi asibambisane nomphakathi wethu abantu abasuka abadala ubugebengu bahlala nathi emphakathini. Wakhona i-intervention eyenzakalayo nokuyiyona esiqale ukwenza umehluko nakuba izigameko zokuba imoto zisekhona kodwa uma sibuka i-rate yehlile kakhulu nalokho kade kuhlupha i-level esihlupha ngayo phambili. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo Embazwana. Bathola ithuba elingayizivela abalimi abancane asebengena emkhakheni wokutshala umthunzi wezinkukhu njengoba bezothola uqeqesho lokufunda kabanzi ngalemboni. Lokhu kudalelwe uNgqongqoshe woMnyango weZolimo KwaZulu-Natal uSuper Zuma ngesikhathi kwethula ngokusemthethweni isivumelwano sokusebenzisana nenkampani ebizwa Opulent Pharmaceuticals ezinzeke Bavule eThekwini namuhla. Umnyango wezolimo esifundazweni KwaZulu-Natal wethule ngokusemthethweni uhlelo lokusebenzisana nenhlangano ke ezenze Bavule ezolekelela ke osomabhizinisi abancane ukubafundisa ke ngokutshala ke insangu. Lokhu kuza ke njengoba nomnyango ke kade ke unenkomfa lapho ke ubufundisa kabanzi ke bona ke labo somabhizinisi ngamathuba akhona kuwona lomkhakha. Luhlelo solithula namhlanje uhlelo oluzoba lihle kakhulu kule mboni yensangu. Khona nabantu ade becabanga ukuthi hayi umuntu nje intsangu ibekwele ukuthi ibhenywe abantu bese beganga ngayo. Cha, intsangu i-business. Intsangu ngayo sizokwazi kwakha amaphilisi njengalabo bakha amaphilisi akwazi ukuphilisa. Intsangu sokwazi ukuthi ngayo sakhe izitine sokwazi ukuthi sakhe ngayo imizi yabantu. Intsangu ngayo sokwazi sakhe ingubo okwazi ukuzigqoka.
ilotion enigcobayo lenuka kahle yakhiwa ezinye enye yayo yakhiwa ngayo insangu. Njengoba ke mbukeli uyibonelile siqala ke khona la kukhuliswa khona ke lolu hlobo lwayo insangu njengamanje ke sinaye ungqongqoshe uzokuthuthukiswa komnotho la esifundazweni KwaZulu-Natal egumbini ke la khona la yomiswa khona. Mhlawumbe ungqongqoshe sicela usibeke esithombeni ukuthi inhlelo ezifuze lezi mhlawumbe zinilekelela kanjani ukuthuthukisa umnotho. Siyabonga kakhulu nakubalaleli nababuyeli bakhe ekhaya. Sicabanga ukuthi KwaZulu-Natal ifuna ukuthuthuka kakhulu isebenzisa lo business okuthiwa insangu noma kuthiwa i-cannabis and hemp ke phecelezi. Lizosilekelela ngoba uyazi ukuthi liyangena ku-import and export trade market. Sinenhlanhla ke namhlanje ukuthi sifike bezothatha umkhiqizo wabo wokuqala bewuhambisa ezweni lase-Australia. Already banobudlelwane ne-off-take agreement ukuthi bazoyithatha. Kusho ukuthi laba bantu abazoba mentorish bazokwazi nabo ukuthi immediately bengena kumkhiqizo wabo futhi uhambe emazweni aphesheya nabo. Sikhulumisana ke nabo ke babo labo somabhizinisi bakuvezile ke ukuthi ke nakuba kusenzima ukuthi ke uthole ke yona imvume yokudayisa yona insangu kepha ke umnyango wezolimo wenze kwabalula kubona ke ukuthi balekelele bayithole imvume ngakho ke bathi ke sebekubheke ngabo ke ukuthola lona lolu qeqesho oluzobalekelela ke ukuthi bangagcini ke ngokwenza insangu kuphela kepha bagcine ke sebenza nezinto ezahlukahlukene ngawo umkhiqizo wensangu. Ngilima umbila ngilima usoya sengithole ipermit ukuthi ngikwazi ukuthi ngilime idaga sine njengoba ngitholile idaga sengikwazile ukuthi mhlambe ngiyothenga imbewu ngikwazile ukuthenga sengitshalile i1 hectare ukuthi kumanje ngibhizinisi market ukuthi le daga yami ngizoyidayisa phi idaga bengayisebenzi so bengena background ukuthi kwezekalani njengoba sengila manje kuyikhuzana ukuthi ngizothola itraining edaga ila ngijabulela khona ukuthi ngizobe ngazi ukuthi ngenzani mhlambe khona kumanje ngizosizakala nanokuthola nisho imarket. Uzokhululeka ukuthi iNingizimu Afrika yakwenza kwaba semthethweni ukudayisa insangu kepha ke osomabhizinisi endabeni ze1KZNTV ubuntu khona mbubu ngisethekwini. Amaqembu DA kanye ne-IFP athi asivulile izandla kumaqembu ezombusazwe aphikisayo ukuthi azosebenzisana nawo inqobo nje uma ngabe injongo yawo kuukusebenzela umphakathi. Lokhu kuvele kwesithangamisa bezindaba eThekwini namuhla obekuhloseke ngaso ukuzochaza kabanzi ngemiphumela emihle nezinselelo aseke babhekana nazo kusukela bathatha isinqumo sokusebenzisana ngenyanga kaLwezi wangonyaka owedlule. Lamaqembu mabili athi mkhulu umehluko asebenzi lokumasipala ikakhulukazi labo abamisene nabo kusona esifundazwe KwaZulu-Natal. Ukubambisana kwe-IFP ne-DA komasipala kube naye imithelela emihle kwabanye omasipala njoba sazi ukuthi emhlathuze nje umasipala wakhona ungomunye omasipala sibambisene khona ozinze kakhulu nabanye omasipala abanalo uzinzo ngoba nangu kumbiko lo kaMcwaningi Mabhuku umhlathuze uthole umbiko ongenagcopho. Kodwa ke sishayela nje ihlombe ke nomasipala la KwaZulu-Natal kakhulukazi owaseKhingcetshwayo umasipala waseMlalazi nomasipala waseKhahlamba ukuthi bathole umbiko ongenagcopho. Esiqaphelileke ukuthi akho nowodwa umasipala weqembu leli elika ANC othole umbiko ongenagcopho. Ngesonto elizayo maningi amawadi kuzobe kubanjwe khona ukhetho lokuchibiyela leli qembu lithi kwamanye amawadi likwazile ukunikana ithuba ukuze lesekane. Democratic Alliance and the Inkatha Freedom Party will again implement this model next Wednesday on the 13th of December 2023 during a by-election that will be held in Ward 101 in eThekwini in this upcoming election. The DA has again decided not to field a candidate. Like in Ward 99, the DA will support the Inkatha Freedom Party candidate instead. We are calling on all the people of eThekwini to come out in their numbers and to support a real opportunity to restore service delivery and progress in that ward. The model of collaboration, political collaboration, has served both the DA and the IFP in a number of by-elections across the province that have allowed both of our parties to either win wards off the ANC or to retain those wards with a bigger majority. Indeed, the voters of KwaZulu-Natal have endorsed this spirit of cooperation that allows a party other than the African National Congress to win. Kuleli sonto
kudutshulwe kwabulawa ikhansela le-DA ngaphansi kamasipala omngene. Kulesi thangami udaba lokuqhubeka kwesigameko zokubulawa kwamakhansela kulesi sifundazwe alisalanga ngaphandle njengoba lamaqembu ebona ukuthi uhulumeni uyahluleka ukuqhamuka nesisombululo kulona lolu daba. And appreciates the message of support from the IFP and from Solga and the mayors across the province. Sadly, I'm yet and the party's yet to receive any condolences from the African National Congress. One has to wonder whether they're part of the problem and not part of the solution. These types of killings are allowed to take place because the ANC government has shown no interest in arresting those responsible, and they are not interested in working with political parties to find solutions. Botebo Sibisi wezindaba ze-1KZNTV ku-Channel 261 ngiseThekwini. Imeka kamasipala wasemhlathuze uXolani Ngwezi ivakashele kumndeni kalo obekade eyintatheli phinda abe ngumethuli wezinhlelo zeindaba zomphakathi nezemidlalo semkantshubomvu kumazeke indawo ezahlukene uJeffrey Zikhali odlule emhlabeni ngesonto eledlule. uZikhali kubika ukuthi wadutshulwa wabulawa ngabantu abangaziwa qede bathatha imoto ekade ehamba ngayo yatholakala isishisiwe isidumbu sakhe satholakala kesidindilizile eceleni kumgwaqo ngasendaba yakhe empangeni enyakatho nesifundazwe. uNgwezi kuphonseleka inselele amaphoyisa ukuba enze umsebenzi kuboshwe lezi igilamkhuba. Loke imeya umasipala umhlathuze uXolani Ngwezi usesigxeke kakhulu kwesigameko sokubulawa kaJeffrey Zikhali owakaba ngumsakazo wezemidlalo kwa-SABC owadutshulwa kwaphathwa imoto ayehamba ngayo yashiswa isidumbu sakhe satholakala esidindelizile emgwaqeni ongasendaba yakhe empangeni. Namhlanje uNgwezi ubevakashele lo mndeni ukuyokhalisana nawo. uNgwezi ke uthi abomthetho kumele ke benze isiqinisekiso ukuthi abenzi bokubi bayabanjwa bejeziswe. Idlangezwe kulahlekelwe isifundazwe sonke neningizimu Afrika yonke ngoba siyayazi contribution kababa uJeffrey Zikhali oyindodana la ekhaya ukuthi bengakanani esizweni eqinisekisa ukuthi uxhumanisa zonke inhlaka phakathi kukahulumeni phakathi kwezemidlalo nabalaleli nomphakathi wonke nje waseningizimu Afrika. So ke sizonikhalela kakhulukazi bona njengomndeni sikhalela nani enikwi media space ngoba bekukuningi ebenisazokufunda kuyena njengomuntu ospende isikhathi sakhe esiningi khona. Sinxusa nezinhlaka zezokuphepha bakithi ukuthi ziphenyisise ngalolu daba ukuze abenzi bobubi bakwazi ukuthi baboshwe. uNgwezi uthi ke sekuyinsakavukela umculo wesidaba ukubulawa kwabantu ngesibhamu kwemhlathuze kodwa ke mancane amathuba ukuthi abantu baboshwe ngalamacala ubese iphonsela inselelo engalomthetho. Sekunento esiqaphelayo lapha emhlathuze ukuthi abantu abaningi ababulala abantu uyaye uzwe okuncane ukuthi khona abantu abahold accountable ngalokho bahamba amacala and so on and so forth. Akhona wona amacala la khona amaphoyisa abophayo khona abantu njengecala lika baba uMyaka siyazi ukuthi kunabantu abangaphakathi ezitokisini abalandelwayo nabazovela phambi kwemanje bachaza ukuthi kwakwenzakaleni ukuze kubulawa baba uMyaka. Kodwa baningi abantu abasabulewe okungakatholakala ukuthi laba bantu bebulawa ubani kwakwenze njani. Lokhu ke kwenza ukuthi makungaboshwa umuntu igilamkhuba zibone kulula ukuthi zingenza noma yini ngeimpilo zabantu. Ngumfowabo kaJeffrey uthi ke balahlekelwe beumndeni ngokubulawa kukaJeffrey kodwa ke abafuni ukuthi bakhombe iminwe kwabathile. Siwumndeni sonke sithukile sishaqekile kodwa siqoqekile ngokwethemba lokuthi la ekhaya siyakholwa sonke siyinsizwa ezilishumi zala ekhaya zalo baba oyedwa nosisi bethu ababili esiba u12 in total sonke sakhelwe ezisekelweni zokukholwa. Ngaleyo ndlela kusithusile kodwa ke asibange futhi sifunda ukuthi ke si-challenge icebo neqhinga likaNkulunkulu ngokwenzekile. Okwethu bekuse ukuthi singanaki ukuthi ubani odonse trigger singanaki ukuthi ubani othumele laba benze lokho ngani ngoba ukushiswa kwemoto kuyakhombisa ukuthi kunohlelo oludephile olubelukhona. Ngingusamukeliso Ngqulunga esidabeni ze-1KZNTV Idlangezwe. Ake sithi ishelele itolo nenabeselo sobuye sibuye nezinye izindaba.
Asibonge siphinde sinamukele nisahleli nathi kwindaba ze-1KZNTV nazo kwezona ndaba ehamba phambili namuhla. Imbizo yokulwa nobugebengu Embazwana banyelwe inyoni esandleni abalimi kanti i-DA ne-IFP bathi bavule izandla. Umasipala waseMsinga maphakathi nelekaMthaniya ube ngabanye bomasipala babungazi usuku lwesandulela ngculaza loba mhlalulunye kuzibandlela minyaka yonke kanye nokukhuza lolu bhubhane lokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane. Lo mcimbi ububanjeleke ehholo lasefabeni ubuhlelo lokukhulula abantu abaphila nalesimo nokubagqugquzela ukuba bangayeki ukudla imishanguzo. Kuphinde kwabekwa kweqhulwini ukuba kumphakathi ubamukelela abantu kuze nabo bengafeli ngaphakathi kuhle kwenyongo yenyathi. Umeya kaMasipala uMsinga uDokotela uFelinkosi Sikhakhane uthi lo mcimbi ukubukhuthazela abantu kuba bephumele eshashalazini. Xoxisana sibhekisane ngendaba yegciwane leli elidlavadlavaza intsha yethu ikakhulukazi. Besizobona ke nalaba kakhulukazi sebaba nalo abaphumele eshashalazini futhi siyabakhuthaza nabanye ukuthi abaphumele eshashalazini akusiza ukufihla ngoba uzaqedwe isifo nje umuntu esifihlile sikhona kodwa baphumele ukuze sikwazi ukubasiza kakhulu thina esingabaholi bendawo. Ngakho ke besizohlala nabo phansi sikhombise nokuthi sinabo siyezwelana nabo ngalesi sifo abaqhubekeke badle imishanguzo leyo etholakala kuma-kliniki nasebhedlela. Inhloso enkulu bekuyilokho ukuba sizobakhuthaza nje nabo bazi ukuthi sinabo sisondele eduze kwabo asibalahlile nokubakhuthaza futhi ukuthi umuntu mangabe sesifikile kuya akavumi. Uphinde wagcizelela ukube kuphela udlame lwasekhaya lapho kuhlukunyezwa khona abantu besifazane kanye nezingane. Ke le ndaba yasemakhaya ehlupha kakhulu kuba kube khona ukuhlukumezeka kwabesifazane nezingane emakhaya kwenza thina esamadoda siyakhuza lokho kakhulu asizwani nakho. Amadoda aphilayo angeke athande ukuthi izingane zawo ziphatheke kabi. Indoda ephilayo iyobamba umndeni wayo ihlale nawo ukukhuthaza ukuthi akwenzeke konke okuhle phakathi komuzi. Futhi ke thina kwaZulu asisho ukuthi umuzo wami umuzo kababa. Emzini kababa wakhe kufanele aqikelele ukuthi konke kuhamba kahle abese umama amlekeleleke. Yilokho esigcizelelayo. Kanti usihlalo we-Civil Society uthi bazogcizelela ukuba abantu abaphila nesifo sesandulela ngculaza bengahlukunyezwa emphakathini. Gcizelela kakhulu ukuthi impela abantu abaphila negciwane abavele obala baziwe. Sikwenzelani lokho na? Senzela ukuthi ungamhlukumezi ngoba ukeqale kuyena kuqala umuntu abe ne-internal stigma abona ngathi maniqhamuka nihleka yena kanti akasitshelile. Kanti kube besitshelile besohlala nje kahle sibe ndawonye kahle kakhulu naye. And le clinic yethu ke la eThembeni iyanconywa kakhulu ngokuthi abantu bayilanda imishanguzo emphakathini lokho kuthiwa ama community pick up points. Abasaye eclinic ngoba senzela ukuthi nje sinormalize HIV ukuthi nje uya esitolo engathi uyoyithengela kanti usulanda amaphilisi akho futhi akubonakali nokuthi uBP noma ushukela noma iHIV sonke nje ama chronic illnesses siyahamba siyowalanda kuma pick up points. So ke siqhuquzela kakhulu ukuthi bakwethu asibamukele. Sobe ngadladla ezindabeni ze-1KZNTV ngisemsinga. Inkosi yesizwe sakaFoto enhlangwini ogwino seningizimu nelikaMthaniya usenze sihle Dlamini uthi libalekile isiko lakwaZulu ngoba lalikwazi ukusiza ekutheni intsha ingangenwa izifo ezifana nesandulela ngculazi. Khuluma neziko lezindaba umalandela uthi isiko ladlala indima enkulu enqandeni izenzo ezishabalisa intsha. Ukusho lokho kade kebe nombuthano oqwashisa intsha ngaphansi kwalesizwe ukuba kuyiqhelelanise nezenzo ezishabalalisa intsha. Kukhuthazwa intsha ukuthi ingazibandakanye nezenzo zobugebengu, uphuzo oludakayo okanye izenzo ezishabalalisa intsha. Lokhu kwenziwe inkosi yesizwe sakwaFoto enhlangwini ogwino seningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Inkosi ihlanganise intsha ukuyithekela ngolwazi lwesiko nokubaluleka kwalo ukuze bangazitholi besogibeni lwezifo ezingalapheki ngaphansi kohlelo isibaya samadoda. Kakhulu amasiko kwaZulu ngoba amanye awo ayesivikela ngisho ezifeni lezi sezafika. Yabona nje ngeke uzuzwe kuthiwa kukhona ijiji elinesandulela ngculaza ngenxa ukuthi liphethe kahle. So amasiko ayingxenye okuvikela izinto ezifana njenganalezo
kodwa siyazi ukuthi sekunophuzo oludakayo oseligubuzeli kakhulukazi nalabo besifazana kusibona abantu besilisa kuphela kodwa nalabo besifazana sebephuza kakhulu esifisayo ukuthi angazi singenza kanjani ukuthi lolu phuzo ngoba badawa bazibalale phansi umuntu angazazi nokuthi ubani bazibareshwa abanye omunye azabe akhulelwa abe nengane so agcine sengazi nanokuthi ubani babo engane izinto zonke lezi esifuna ukuyikhuza lesizwe ngona siyazi ukuthi kunzima kodwa sizozama kakhulu ukuthi lezi zinto lezi sikhulume nabo. uNdabezithu uqhube wathi nezingane zabafana bazozifundisa ukuthi uma sezingena esigabeni sobunsizwa wenza njani. Insizwa lezi isakhula ukuthi isikompilo lesizwe kwenziwa kanjani mosakhula ngoba siyababona njengamanje baze eqede age sesibone nje sebenezingane siqhubeka sibafundisa lezi zinto lezi ukuthi kwenziwa kanjani. Uma ngenza nje iexample labantwana bazilutho ngendlela ukuthi uma kuthi unentombi akungatshe ukuthi ube nayo intombi kodwa kunendlela intombi iphathwa ngayo awuvele nje ugibele ngephezulu uvuna imlenze wona izinto zabantu izibaya zabantu kunendlela ekwenziwa ngayo up until nikhule nivumelana ukuthi cha seningawakho umuzi so izinto lezo esifisayo ukuthi sibafundise zona ngoba siyabona ukuthi abazazi. Izinyane lesile sebuzayo uMdlokombane uyalabafana wabaqwashisa ngokubaleka ukuziphatha kahle. Abafana bangananhlonipho no nabaninsizwe bangananhlonipho inakusasa. Umfana mangetheze uyise ingozi. Umfana kakhuluma uphuza kanjani qalweni babakho. Lo mcimbi uqale ngomviliyelo wamabutho. Ezindabeni ze1KZNTV kubi kuzamando sicele ngisehadingi. Kubuye ithemba ngekusasa lezingane zomphakathi waseMuhubheni enkwalini ngaseMelmoth enyakatho kwaZulu-Natal ngenkathi isikole samabanga aphansi sikule ndawo ekhetha imfundo sivule ngokusemthethweni amagumbi okufundela amane esixhaswe ke ngawo inhlangano iDivine Life Society. Phambilini lesisikole besisebenzisa kamagumbi angomahamba nendlwane nobekwenza kube nzima ukufunda nokufundisa uma ngabe isimo sezulu sisibi. Khulumela ke lenhlangano uPrashna Ramsunda uthi ngemuva kokuzwa ukukhala kwabaphathi bakulesi sikole bakubona kubalekile ukubahlinzeka ngalolu xhaso ngoba baqonda kahle ukubaluleka kwemfundo. Avulwe ngokusemthethweni namagumbi okufundela amane esikoleni ikhetha imfundo esendaweni yaseMuhubheni enkwalini. Lamagumbi akhiwe inhlangano iDivine Life Society ngemuva kwesicelo sikathishanhloko walesi sikole. uPrashna Ramsunda walenhlangano uthi ke inhloso yabo ukubona ikusasa labantwana abakulelizwe liqhakaza. And the pledge or plight came from the principal to add on better facilities for the children. As you may notice, they were studying in park homes and they have a complement of 300 kids, which they were having close to 80 or 90 students in a class. For this, it's a dream and they are very thankful and grateful, and we are very privileged to have to build the structure for them. And for the betterment for the future of our kids and the future generations to come. Omunye wabahloli besiyinge saseshowe obemele umnyango wezemfundo kulomcimbi uzwelezazi Cebekhulu uthi ke lamagumbi azokwenza omkhulu umehluko njengoba sekuzokwehla isibalo sabafundi abafundele emagumbini angomahamba nendlwana. Mhlambe umuntu into angafisa ukuyisho ukubonga nje kakhulu umbono kathisha omkhulu ehlangene ke nasebenzisana nabo bonke igoverning board nothisha ukuthi abe nesifiso sokuthi mhlambe umphakathi wendawo usizakale. Siyafisa kakhulu kumbonga ngoba lesi sikole sisuka eplazini la kade kufundelwa khona endlini eyodwa kwahambe ke bathola amaklasi amabili usho ukuthi nje kwakuyinto eyishasa amagida sibhekana abanye bebhekale kweninye iclass abanye babhekele kanjalo kodwa ke ngombono omuhle kathisha omkhulu uMisilithuli nasebenza nabo bonke sila namhlanje sizobungaza isipho abasiphiwe abaxhasi baka Divine Life behlangene nabaka Ishwa enLaila Mangaro kanye nabaka Metrobus Service. Siyabajabulela kakhulu ke nabantwana bethu ukuthi ke bazofunda ke endaweni engconywana kakhulu manje
uma ubuka namaklasi asezingeni eliphezulu kakhulu. Kanti undunankulu wesizwe saseNtembeni uLakhi Izulu naye kube ingxenye yokuvulwa kwalamagumbi uthi isizwe sizoqinisekisa ukuthi lamagumbi abhekwa ngezikhali zamantungwa engacekeleki phansi. Sibona ukuthi umsebenzi wonke lo wenziwa esikoleni muhle, sizolekelana sizinduna. Nokuthi isikole sigcineke sikuyisona singalimali. Sizohlangana nomphakathi, uhlalisa umphakathi, ukuxhuma nomphakathi, ukhande nezistructure ezizokuphepha njengama CPF ukuthi akwazi na ukuthi makhona okuzamekayo ufuna ukona kwazi ushesha abanje lo muntu lowo asuke umphakathi anikwa abomthetho. Sikole ukuthi intuthuko le ekhona la nenkosi yakhe eNtembeni eyithakasela kakhulu. Uthe basiza lapha futhi umuntu abonge kakhulu emphathini okhona la nalabo abaxhasi. Ezindabeni ze1KZNTV kube komqondisi Miyeni ngesenkwalini. Ake siphinde sithi shelele izitolo nenabeselo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele ukuthi nisahleli nathi kwindaba ze1KZNTV nazo kuyizona ndaba ehamba phambili. Imbizo yokulwa nobugebengu Embazwana banyelwe inyoni esandleni abalimi kanti iDA neIFP bathi bavule izandla. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli u-18.81 kwidola laseMelika bengu 23.64 kupondo waseBrithani libe ngu-20.28 kwi-euro yase-Europe. Intengo yenkolide ingu-$2,030.43 ounce ukuthi intengo engahluziwe yona ibe ngu-$74.05 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umdlali webhola waseNingizimu Afrika uThulani Ncele obeboshwe ezweni laseGeorgia kade yozama inhlanhla kumaqembu ebhola khona udedeliwe kejele namuhla. Lo mdlalo wasemlaza eThekwini KwaZulu-Natal waqhama kwiqembu leNedbank kiyona ngonyaka u2019 ngaphambi kokuziqeqesha namaZulu FC kanti wakhalelwa ngamasongo kaSigonyela ngoNhlangulana uJuni nyakenye esesikhumeni sezindiza khona keGeorgia esebuyela keMzansi kulandela ungaphumeleli kohambo lwakhe lokuziqeqesha neqembu leGagra FC. Wayesolwa ngokumunya umakhalekhukhwini wagcina egwetshwa izinyanga ezili-18 ebhandle ejele. Imizamo yokumkhipha ejele nokuthi umndeni wakhe uyokumbheka kulela lizwe yagcina ingaphumelelanga kwaze kwaphela ke isigwebo sakhe. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalindeleka. Yena nabakaqambu lenkomo zilahlekele zodliwa umdlebo kaSoshangane kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khulu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.